Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo uthi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu Ndlalifa Izulu, ngibonga ukulalela kwenu ngokunciphisa ama-messages. Yafuna ngikutshela imfihlo lokhu ngwagcina ekuseni ngivuke ngo-3 ngaphusha ngikaze ngilithola ithuba. Ngisho lokuba la ekhaya ngife ngithathe ngikuthathayo ngidlule. Mkhulu umsebenzi esiwenza endlini yenkonzo, mkhulu umsebenzi. Ezinye izinto kufuneka umuntu aphuthume edolobheni ayozithenga. Njengamanje mangiqeda nje le nkonzo ngiphuthume edrobheni khona kufanele kuyothengwa. Hayi cha ngeke kuyasetshenzwa kodwa-ke hayi usuku ngeke lisahlehla. Niyakhumbula ukuthi ngithe ngifisa ukuhlehlisa, ngeke lisahlehla. Ngiyabona futhi nami akukho engizokwenza. Sibonga nje kakhulu abazalwane abafikile bephuma emabrentshini athizeni engezuwasho bezolekelela ekucwecweni, ekuphekeni, zonke izinto. Siyabonga. Hayi kodwa ngenza iphutha mangingasho. Ibhamshela abazalwane, hawu ibhamshela. Siyambonga uNkulunkulu ngebhamshela. Bafike ekuseni. Mangizwa futhi ngi-understand ungathi baphindele emuva. Angazi-ke mase kushintshile. Bayabuya futhi kusasa sebeze enkonzweni. Hawu siyambonga uNkulunkulu. Nabo-ke abala ekhaya abahlale besilekelela. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngebhamshela. Nangani nonke siyazi abaningi abakwazanga ukuza bafisile base beyanikela. uNkulunkulu anibusise nonke egameni likaJesu. Ake sikhulekele kuye enkonzweni simbonga uNkulunkulu nangabantwana bakhe abenze umsebenzi ongaka. Kunzima kuyasetshenzwa kodwa umuhle uNkulunkulu wethu. Sitha futhi siyahlasela kodwa ngomsa kaNkulunkulu siyanqoba. Babongcwele babolungileyo egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo. Siyabonga Nkosi ngokusithanda kwakho, siyabonga ukusibiyela, siyabonga ukusigcina. uNkulunkulu wethu akekho ufana nawe, akekho njengawe. Ubiyele Nkosi umsebenzi wakho. Cela ubusise abantwana bakho abafikile bazosebenza. Abantwana bakho Nkosi ngokuhlukana kwabo. Abala khona abasikhonza nabo njalo la ekhaya, nesingakhonzi nabo abafikile ngoba bakhona abanye ngaphandle kwasebhamshela abafikile. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngeke ngibabale, uyabazi wena ngoba unguNkulunkulu. Babusise Nkosi, benze umsebenzi wabalula ngendlela emangalisayo. Siyamangala Nkosi ukuthi kanti lolu suku lwakusasa lusiphatheleni uma isimo sinje. Uma Nkosi usekela ngalendlela uthinta abantwana bakho. Mina sengiyamangala. Kodwa sishiyela kuwena lakho icebo lingevinjwe umuntu. Njengoba ukubekile komunye umntwana kaNkulunkulu ezwa izwi likhuluma naye ukuthi ayeke ukuya emngcwabeni aka-athende ngoba uzobe ukhona, ngoba kuzobe kubonakaliswa amandla akho. Sikhulekele icebo lakho Nkosi, nabantwana bakho abezayo kusasa bagcine balondoloze, noma sebephindele emuva bagcine. Inkonzo siyinikela kuwena, konke sikunikela kuwe. Namanje-ke le nkonzo siyacela Nkosi uqhubeke ngomoya wakho ingcwele, khulumisane ney'mpilo zethu. Sicela ngoJesu inkosi ephilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi bangcwele. Hayi asiqhubekeni umsebenzi kaNkulunkulu. Sifunda abaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku-22. Sikhuluma ngokumbonga uNkulunkulu nokumdumisa. Awubazalwane, siyamdumisa uNkulunkulu kukho konke, ngokuba konke kuyintando yakhe ngathi. Kuyintando yakhe kuKristu Jesu ngathi. Asifunde verse 16, thokozani njalo, khulekaneni ngaphezi. Kukho konke bongane ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedane kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde abokuqala abaseThesalonika isahluko chapter 5 verse 16 kuya ku verse 22. Uxolo. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu bangcwele. Kukhathalekile kodwa kufanele kuyasetshenzwa. Asiye-ke ezwini lenkosi elisidonsela la sikhona. Ngithi amaHubo 103 verse 1 and 2. Uthi mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele.
Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yabona uma umphefumulo ungayikhohlwanga imisebenzi yonke yomusa, ezulwini uzongena ugijima. Indaba inomphefumulo, make kwakhohlwa wona. Hayi inyama inendawo. Inyama inendawo emgodini, enhlabathini. Kodwa umphefumulo, indawo yayo isetshenzelwa kulo mhlaba. Ufuna umphefumulo wakho ujabule ingunaphakade, noma ufuna umphefumulo wakho ukhale ingunaphakade. Kukuwena-ke mntakababa. Kodwa oluzwayo izwi lenkosi alenze ubusisiwe. Ufaniswa nendoda yakhe indlu yayo edwaleni, ayangishiye. uMathewu chapter 7 lokuqala kuverse 21. Asishiye le ndaba. Izolo-ke besikhuluma ngokuvuma izono. Sikhuluma ngo-1 John chapter 1. Sigcine sikhuluma kakhulu ngoverse 8. Kodwa ngiyathanda ukufunda ngiqale kuverse 5. Ngithi nanti izwe salizwa kuye, sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ngukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sihambe ebumnyameni, sinamanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihambe ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu, indodana yakhe lesihlambululo ezonweni zonke. Ngaze ngalinganisa ngokuwasha ukuthi isandla esisodwa uma siwasha sinenkinga sikwazi ukuwasha. Yona-ke insipho ayisebenzi inhlobo, kodwa idinga izandla ezimbili bese kuyashukwa bese yasebenza insipho. Igazi likaJesu lidinga abantu ababili, abese yathembeka uvuma izono zakhe, abese yakholwa okhulekayo. Igazi likaJesu lisebenze. Verse 8-ke bese kuyena izolo ukuthi uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Silulela kuverse 9 ukuthi uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izona sihlambululo kukho konke ukungalungi. Kodwa uma senzani? Sizivuma izono bangcwele zinjani? Ziyavunywa. Yazi izono ziyavunywa. Abantu abaningi abayiqondile umfihlakalo yezono ezivunywayo. Ukuvuma isono, ukuvuma ukuthi ukwenzile. Masibheka amaHubo 32. Ngizofunda uverse 1 no2 kodwa ngishahe ku5. Athi ubusisiwe isiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Verse 2. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Zithathele nasi isibusiso. Kuyisibusiso kuba ube umuntu osuvuma izono. Kuyisibusiso ukuthi ube umuntu isiphambeko esingasabalelwa kuye. Bayayazi indaba eziphambeko ezingabalelwa kubo abanye. Kunezimo ezidala ukuthi ngibakhulekele, ngithi inkosi ngambaleli lokhu lo. Bayazazi ngabakhulekela kanjalo. Ukuthi verse 2 ubusisiwe kumuntu angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Nasi isibusiso zithathele. Athi verse 1 ubusisiwe isiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Siyasibekelwa. Usithethelele uNkulunkulu abese simboza. Uthi kuverse 5, ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi ngiza kuzivuma izono zami kuJehova, wena wathethelela icala lesono sami. Wena wathethelela icala lesono sami. Bazalwane, siyavunywa isono. Asifihlwe isiphambeko. Zivume izono. Uvume ukuthi uwonile. Uvume ukuthi uyenzile into. Uma uvuma kuyachaza ukuthi ngenze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ukuvuma isono lokho. Isono siyavunywa bazalwane. Ngikhulume kaningi ngoJoshua. Kaningi ngoJoshua chapter 7. Kodwa ngifuna ukubambezeleka kwenu ngimchaze kodwa ngifuna ukumfunda. Verse 19 no20 uJoshua wayesethi kwaKhani indodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu waIsrayeli inkazimulo, uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Uma uvuma isono uzivuma kuNkulunkulu, kodwa utshela abani? Umuntu. Ungangifihleli. Masibuya siza ngapha uthi uDavide kubo 32 verse 5, ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami.
ngathi ngizakuzivuma izono zami kuJehova, wena wathethelela icala lesono sami. Ngasifihli isiphambeko, sivume athi kuJoshua, khanda ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye. Khona lento edida abantu, ake yazi yafika ukuthi uNkulunkulu ethi ngichaze. Ma wenze i-appointment, wenze i-appointment noNkulunkulu, hayi noNsibande. Ilokho engifike ngibona ngathi abantu abakwazi. Uma ugeje i-appointment noNkulunkulu unesono sokugeja i-appointment noNkulunkulu, hayi noNsibande. Ngoba uNkulunkulu uma usuwenze i-appointment uyakubona bese thelelela isono sakho, bese uyayimisa leyo appointment. Uma wenza izinto zakhe emsebenzini, uyakwazi wena ukuhamba uyocela emsebenzini uthi ngivelele nginenkinga enje kanje, ngicela ukungeza kusasa emsebenzini, noma uthi ngicela ukusheshe ngiphume ngoba kufuneka ngiyokwenza u1 2 no3. Yini uma sekuzofika ukuvunyweni kwezono ufune wena esakho isikhathi esisiyutha wena ngokomsebenzi, ukhohlwe ukuthi nathi ngapha esikunika le appointment siney'nkinga zokuthi baningi abantu kufanele bonke baneliseke. Emsebenzini uyakwazi ukulova wena, uyakwazi ukuqamba amanga ukuthi uyagula ungaguli. Isono leso. Aqambike amanga la uma une-appointment noNkulunkulu. Uma une-appointment okuvuma izono, yazi ukuthi une-appointment noNkulunkulu, hayi noNsibande. You need to honor that appointment. Period. Honor that appointment, ihloniphe. Ngoba uthi uJoshua, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye ungitshela ukwenzile. So i-appointment yakho yokuvuma izono uvuma kuNkulunkulu, hayi kuNsibande. Ukuthi utshela uNsibande khona ezokukhulekela, kodwa une-appointment noNkulunkulu. And you dare not miss that appointment, please. Ungayimisishi leyo appointment ngoba uzidalela isono, uzidalela ulaka likaNkulunkulu. Ulaka likaNkulunkulu phezu kwakho. Awukwazi ukumisisha leyo appointment. Uma ubuyenze noNkulunkulu ngqo, sihlupha ngoba siyakhohlwa. Sithi sine-appointment nobaba uNsibande. Kusukela namhlanje ungaphinde usho njalo. Thana ngine-appointment noNkulunkulu. Hayi ngoba uNsibande uNkulunkulu. Cha, ngiyena uNkulunkulu, angilutho mina. Angilutho mina, ngimbongole egitshelwe. Hloniphe i-appointment yakho. Uthi kuverse 20 kaJoshua 7, akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu wa-Israyeli ngenzile ukuthi nokuthi. So spill it out. Xolo, khuluma yonke into eyenzekile. Uthi verse 5 ka-chapter 32 wamaHubo, ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami, ngathi ngizakuzivuma izono zami kuJehova, wena wathethelela icala lesono sami. Ziyavunywa-ke izono, bazalwane, izono ziyavunywa. Ifisa sibuka iZakha 28 bese siyakhuleka. Verse 13, ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uthola umusa. Umusa utholakala ngokusivuma usishiye, awutholakali ngokuzivuma kuphela. So uma ufihla isiphambeko sakho ayuphumelela. Abanye abantu abayithola imisebenzi wabafihla izono zabo, bavuma bazikhekheleze khona abasaba ukusho. Ungasabi ukukhuluma uthi awukhulumi nami, une-appointment noNkulunkulu. Mina ngilutho mina, mbongole egitshelwe. Khuluma, khipha konke. Ngeke ngikuhlulele, ngeke ngisho lutho, ngizokulalela kuphela. Ufihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyothola umusa. Yazi umusa utholakala ngokuthi uzivuma isono usishiye. Sishiye isono sakho, usuqhubeka naso, usubhabhadiswa naso, usungena nasemanzini, musuphila nesono. Sishiye, silahle, sidedele, ulungise ingunaphakade yakho. Uma ungasidedeli isono uzosha ingunaphakade, ukhala ngoba ungasidedelanga isono. Sishiye, sidedele, silahle. Ufihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyothola umusa. Sikhuleke, siguqe ngamadolo. uNkulunkulu wethu nomusa, siphambi kobuso bakho siyabonga ngezwi busisa yilona loyo olalele ngoJesu inkosi yethu. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi, ubaba uNsibande uthi intambama enhle.